Kumenze ukuhamba kwezimoto ngesikhathi abantu abasha bemasha emgwaqweni yasemgungundlovu. Uphiko lwentsha le-IFP lithi intsha yamanje ibhekene nezinselelo ezicishe zifane nalezi zentsha yango-1976. Phakathi kwalezi zinselelo kubalwa izinga eliphezulu lokuntuleka kwemisebenzi kanye namathuba okufunda. Lokhu kuza emva kokuthi uhulumeni wesifundazwe ehlongoza ukuthi kuvalwe izikole ezingaphezulu kwama900 ezinabafundi abangaphansi kwekhulu. Lentsha ithi nakuba igubha usuku lwentsha ibona sengathi uhulumeni okhona akagqizi qakala usizo lwabantu abasha ezweni. Usuku lanamuhla njengabo abangangathi sinabo laba bayintsha kuyasiza sibumbane futhi kukho konke esikwenzayo ukuthi sikhumbuzane njengentsha ukuthi cha ngisho kuthiwa ngabe siyakhohlakala kwezinye izikhathi kodwa amandla sinawo ngoba yithi kusasa lezwe. Abaholi be-IFP bathi ukuvala kwalezi zikole kuphambene nalokho okwakulwelwa yintsha yango-1976. Udaba lwezikole kunezikole ezilinganiselwa emakhulwini ayisishiyagalolunye 900 ezizovalwa kwaZulu Natal. Intsha ka-1976 yayilwela imfundo elinganayo, ilwela ukuba intsha yakithi ikwazi ukufinyelela kwimfundo kalula. Uma kuvalwa lezi zikole, intsha yakuleyo mphakathi kuzofana nephupho elingeke lifezeke. Ubuholi be-IFP buthi buzozibeka phambi kwePhalamende izikhalo zentsha. Uhlu lwezikhalazo ludlulisele kulo kade emele undunankulu wesifundazwe. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC emgungundlovu.